Siyathokoza Zulu. Bafowethu kuyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngantombela bafowethu uqalongela kuleli khasi for subscribe button. Gcwalisa Spring Big Nick bafowethu la eKings Park eHollywood Bet. Celeni kwami nginendlovukazi yomaskande. Mawelewele khamba kanjani kodwa mama wekhishi wazwa muhle. Wena uyathakatha sengineni uneyingaka. UNkulunkulu wami. Bantu. Hawu uNkulunkulu kaShami. Wona soso kwathi njena. Mana vela ungifuni wena. Buke noni? Manini ngempela. Hawu uthi kubuye. Ngiyakadla shuthi lapha. Hayi wangithinta amathanga phela. Hawu usungithinta amathanga. Bona khona manje singelele qhawe. Hey kodwa uyangiqhaphasa nje ngempela. Kodwa ungeselani ngimdela kangaka wena? Uba akaze cha ngibuza zaso. Angikwazi ukule ngiqhamuka sengizolokhu uthi ngikhuluma nje. Ungangihlambulwe kangingeyisa. Unyoko. Ngiyaxolisa-ke mfethu. Nabanye bakhalile izolo lapha mfethu ngiyaxolisa. Polisi impela zokuthuma uphuthu. Ngiyathunywana manje uphuthu akusafuneka umuntu abhayise. Ya mfethu welile asibingelele welile mfethu. Hey mfethu njani ngiyaphila hey mina hayi ngizoyibamba hawu wathini manje. Hey angase ngubone ubuhlobo ngaka. Ya mana phela sihamba ngama-question la welile musu uyibambe lawo sawubona welile unjani. Hey ngiyaphila ngibabaza ubuhle nje hey wezoso hey uNkulunkulu wami. Ubuhlobo ngaka. Abantu abangaka imoto. Mana phela kuze kuzobonakala ukuthi sikuyigcwalisa yabo. Ya so mfethu asibingelele mawelewele khamba kanjani siswethu. Kunini ngibingelela Shembe ngiyaphila. Awukwazi nje ungithi ye manje umcimbi mfethu ubona kanjani umcimbi mfethu? Ngubona nje usezingeni. Ya ngubona kuyimpumelelo. Uyabona nje uyaphithizela abantu imoto ababahla abantu hey ngiyakutshela impumelelo lomcimbi ungeke futhi kube impumelelo phela Nkosi yomaskandi ayisuka mana uthi nje mfethu ukuphawula kwakho njengoba eqopha umlando ebuya le international Ndondo weNkulunkulu nawe uzoyibona okoqala indondo nawe uzuyibonile vele ngizoyibona okoqala bengingakayiboni ngizomhalalisela umfethu engasaqali phela sesiyalevela nje asabonga kaqala ngiyazwazi indondo lo yani yebo kodwa lokho kuthini njengoba ewumngani wakho wena ngithi awulona wena uyena umlandeli wena umngani oseceleni ngakuveza nje ngokusobala mfowethu ngathi mina ngisiye umlandeli umngani wami kumanje nje ngiphuma kwelinye lamahotela ngithi uJoba sangikhulumisi umngani wami engifaka emahotela ngilala emahotela angilali kodwa amathisi koJoba mina badliwa iminyana khomisa ukungani njalo nalokho yebo mngani wami kodwa mfethu ngeke mfethu singangeni mfethu entweni ngempela esiphathe kabi sisonke singamabhinqa amabhinqa lo mfethu njengoba nje ingane encane ehlaza ikutalapha siswami ikutalapha ngisho nangebhizinisi olenzayo liyangane isindela unjoko xolisileke kodwa ke njengomzali nami akusamele phela ngiphaka umsumoya ngoba isixolisile liyanja namakhomisa ukuthi ngumzali ngizele uyayixolela kodwa ngenhliziyo yakhe emhlophe hayi mhlophe ingayiphindi lento eyizile ngoba hayi short iminyaka yayo khawela kodwa ke nakwabanye mhlambe ke abanye abasafisa ukucabanga ukuthi bazovuka ngumawerewere phansi ngitshelile liyangane ayitshela ngithi ngisho ukhuzwane awumphethe lapha impungozi laphana uyamusha phuma kuleyo ngqondo kodwa ke nakwabanye nje abathuka ke umngani wakho nabanye nje abambekayo abambeka izinto njengoba ezokhipha nje njengoba ezokhipha uthini ke hayi 21 November hayi konakele uthini kubantu lizobhubha ngomhla ka21 iyakhipha inkosi hayi ngithi ikhishi ngiyalivala ngaleyo la ngoba ulithe phaqo ikhishi khipha umngani wami hayi mana ukhona nomculo osazozwakala uma sekukhipha ukhuzani noma mhlambe akade sebekhiphile ukuthi abangakakhiphi bahlaleleni ngoma sekukhiphe nasekushaneliwe sekuphelile nabathi bazongila ingoma bakhipha nga2 nga1 nga3 bazojeli kanti abayithethelele izingoma ngoba kulate uzomosha akade sebekhiphile ke uthini kubona ngithi laba bakhiphe nga2 abangafuni ukuthi begqwalise iCD basenkingeni sizomboza manje awusuka ishebo pheko phuthu mbo yasemandaba isizogoqa kwasise phela ngomhla ka15 yiyo leyo ndaba usuku olukhulu hayi bafowethu komele uthola ibheshu nawe waqala ukugqoka hlathi usonkile namhlanje niyaqala ukubona sonke kangaka yazi uyafanele kuyiniga nje ngiyabonga mawelewele mfethu siyabonga kakhulu mawelewele mfethu umcimbi mfethu bemuhle kakhulu njengoba kuhle nje kudelile siswami hayi uyayibonela ndaphi siyabonga kakhulu bafowethu hayi bafowethu hayi lo muntu kodwa bafowethu ngiyabekela igama lami nguSiphiwe Ngantombela gcwalisa Spring Picnic njengamanje silaba bafowethu ePeople's Park
Park eKings Park Hollywood Bet Stadium. Bafowethu njengamanje eceleni kwami ngineqhawe lakithi lapha. Hawu kwazela. Qhawe lesizwe. Hawu. Wazwaqhwa kahle iqhawe lesizwe. Lo mcimbi uhlonipha ngempela. Mangabe ushaya ibhlukele kanokusho kanjena. Ngeke qhawe kanjani we? Hayi. Ngeke phela mana qhawe laba phela swenga khona siye emabhinqa. Uqinisile. Ngikubona ezithobeni ngingakafiki ngathi mina ingezi phezulu kanje kufoka Ntombela. Yambolana. Hayi konakele. Khale ngishuwelile. Kodwa qhawe lakithi awubingelela abantu mfethu bese siyaqhubeka. Ngiyabingelela kubona bonke abantu kubona bonke abathandi bomculo wesintu. Ngibingelele kubona bonke abalandeli nabathandi begcwalisa Spring Picnic. Uma ngabe bebahle kanjena abantu uvena uphelele namazwi. Uqinisile ukuthi iwona mcimbi lo esikwazi ukuveza kuona ubuhle bethu, esikwazi ukuveza ingezo yethu ngayo yonke indlela. Ngiyababaza ke mangibona ubuhle njengalo ngebuficelana, abantu besilisa abahle, amantombazane emahle, khona ngisho nomama. Ngiyayithi ke mina uma ngabe senza imicimbi enjenganale bese kuba khona nabantu abadala, lonto isuke ikhombisa ukuthi into izohamba kahle ngoba kuyisibusiso ukuthi ukuthola abantu abadala bezosupporta lemicimbi esuke yenzeka kuze kube sebusuku. Ngalo ndlela mangibona igcwalisa impumelelo kangaka mfethu, ngiyambongela uKhuzani. Ngiyabonga kakhulu, sibonge nakusidalwa sakhe. Yabo ukuthi sibe naye ngaso sonke isikhathi. Futhi yabona uKhuzana ngazi ngathini uyabona umfana maka wamfungela wathi ngeke eqelana hamba yolala khohla. Hayi vele umkhumbuzo umtshengiseni esethi hayi ngimnika nje 2 years. Hayi khohla. Emva kwalapho uzobe sekabambeni. Lalela mbuke namhlanje. Uphuma phesheya lo mfana mfethu ngiyayithi mina isikhathi asamkeleni ukuthi isikhathi sakhe namhlanje nakusasa kuzobe kuyisona. Naphambi kwakusasa kuzobe kuyiso ngoba lento ayenza uKhuzana umculo akawufundelanga. Wenza into ayinikezwe yithonga la kubo isiphiwo. Isiphiwo ke siphuma lapha eMsamo. Asipheli, asiphupi futhi. Kodwa qhawela kithi nje ubuhle bomcimbi mhlambe yokuncoma ngendlela abantu abaphume ngakhona khona ngisho abanye abaculi lapha abaculi abangaqashiwe kodwa nje bazoyibukela nje. Asibonge umoya ohelezayo kubaculi okungabi namona, umoya wozwano. Ngoba uyabona ukuthi umculo mangabe ngaqashiwe kodwa eze emcimbini ngenhloso okuzokweseka ukhombisa ukuthi uyaqonda ukuthi awumqashile nje hayi ngoba kukhona inkinga. Ngonyaka ozayo uzobe khona. Mhlawumbe ngalwanyaka futhi abe khona. Ayikho inkinga ngakho lento ukuthi mangabe uqasha abaculi bese kuba khona ungamqashile bese banenkinga abone sengathi khona into ekhona against yena ayiphele. Igcwalisa ke ikukhombisile ukuthi abaculi bayimbumba kangakanani. Kodwa qhawela kithi lento yeyindondo international iqophe muphi umlando endimeni yomculo kaMaskandi njengoba siyazi ukuthi impucuzeko eminye mhlawumbe yemicimbi emkhulukazi yala eThekwini la eSouth Africa edila nje noMaskandi. Ngathi uKhuzani mangabe yaphesheya ngathi Khuzani awuhambela bakaMpungose phesheya. Ngathi futhi awuhambeli KZN lo uphuma kuyona. Uhambela iSouth Africa yonke. Njoba upheshe uyaphesheya uyomela iningizimu uyomela yonke imculo ekhona eningizimu Afrika. Ngase ngithi ke kuyena into ezokwenzeka uma ubamba le yandondo wonke umuntu uzobebuza umhlaba wonke ukuthi hlobuluni lomculo awuculayo. Base bayezwa ukuba ucula uMaskandi. So njengamanje uMaskandi ngisho ngithi uvelele emhlabeni wonke ngokuthi uKhuzani uhambe wobamba indondo egameni lawo eqhathe nabacula abaningi base-Afrika. Kodwa wakwazi ukuthi aphume phambili. uMaskandi ke umngenyawo ingakho ngithi akayimele ubemela uMaskandi emele izwe lonke emele yonke imculo yaseSouth Africa. Lokho kusho ukuthini na? Kusho ukuthi thina esithinta izinto kaMaskandi ngeke isafana. Uma ngabe sithinta imculo lekaMaskandi imicimbi lesiyenzayo kwayona izokhula ukukhula kaKhuzani emela uMaskandi anikezwe indondo. Ama benefits alokho azotholwa nayi imicimbi umculo in general nabaculi bonke bakaMaskandi. Qhawela kithi awugcina nje mhlambe masuphetha mhlambe ngokusuka nje manje kuyalena ngoba iningi inhlelo njengoba nihleli ningabantu nje abafisayo ukuthi belethe okusha endimeni yomculo kaMaskandi mhlambe ikuphi nje abantu ongabanikeza khona. Sizibophezele ekuthenini yonke into ethinta isintu. Njoba ubona nangengoma kaZwelonke yonke lethinta isintu. Ngoba uNkulunkulu usibizele kuyona ukuba isintu sizothuthuka sisithuthukise ngesikhathi sethu. Abantu abakulindele ukuthi ezintweni esizenzayo
kade ngisho ngithi inselele esinayo uma senza even umaskandi kuyasiphoqa ukuthi kube khona into esiyenzayo kumbhaqanga ngawo umaskandi ngoba akumele umbhaqanga nawo usalele emuva hayi ngoba usela no angithi ke Zoso njengoba uNkulunkulu ebize thina ngicela ubukeke umbhaqanga kusuka manje ukuthi uyakuphi ubuka isicathamiya le interview abantu bayikhumbule ngicela ubuka isicathamiya kade ngithintwe ubaba uMkhize lo wesicathamiya ngicathi abafana baseCollins mangaphazamiyezi balindele elikhulu kumina ekuthenini kumele kube neqhaza engizolibamba ukuthi isicathamiya sibe kwelinye izinga and lokho Zoso abantu abakhumbule interview uNkulunkulu wasibiza ukuba sizothuthukisa yonke into ethinta isinto ngithi abantu abalindele indaba ombhaqanga abanye lesicathamiya ukuthi kuzokwenzakala yini ayiqhawela kithi siyabonga kakhulu bafowethu ukwazela lo kade sikhuluma naye hayi bafowethu ayibonani njengoba eseshilo siyabonga nazo qhawelami yabhubha